Asikubingelele Pastor Link. Inamba esise ngube member noma uyanikela kwi-channel. So 9 to 5 Monday to Friday on WhatsApp. Nikhola sivelakazi sawona. Bengicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini upopha igorilla. Igorilla omunye imfene. Imfene yibabuni. Imfene yibabuni. eSouth Africa sine babuni. Baboon, imfene. Imisekwenja ingaphambili layo. Yabo? Bese siba negorilla. Igorilla nayo kusamfene kodwa igorilla likhulu kunemfene. Igorilla futhi linama features athi afane nomuntu. Yabona? Lidla ini ama vegetable. Li carnivore. Oyichoyile lo lena. Wala lidla ama vegetables, lidla iy'thelo, lidla ama veggies, lidla ama fruits, lidla iy'tshalo. Ibhabuni idla iy'tshalo, idle nenyama. Yabona, ibhabuni ke le. So kodwa igorilla sizosikamela igorilla ngoba angilazi igama elithi igorilla ngesizulu ngoba igorilla asinalo eSouth Africa. Number 1, ngokujwayelekile uma ngize kuphuphe igorilla kupho olungaba uluhluma lingakwenzi lutho. Ngoba lokhu ngasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi uhlalisene kahle nesitha sakho, asikuvukeli futhi asizibisele ngokukhaphela. Izaga 16:7 lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova uzenza nezitha zakhe ukuba zishashane kahle naye. Number 2, ngokwesintu uma ngaze kuphuphe igorilla kupho oluhluma lingakwenzi lutho noma ke likuvikela okanye likulwela noma ke lishaya abanye abantu. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ke awedwa kodwa kunesidalwa uhamba naso noma esihlala nawe noma ihleli nawe esiqinisekisa ukuphepha nokuvikeleka kwakho. Wasisho nje bakhona abantu abaphupha amagorilla. Ephupha igorilla bonishaya abanye abantu limiyekile, lishaya abantu abanamaceleni abashaya. Bakhona abantu abanjalo. Ukhona umunye uphupha igorilla kunabantu abafuna ukuza kuye liyamvikela, liyavimba abantu bengasondeli kuye. Yabona? Kukhona uphupha nje hleli nalo igorilla lingamenzi lutho, lihleli nje. Yabona? Number 3, kuyenzeka ke futhi umphupha igorilla kubopha olungaba ke olubi uma lixosha, uma lihlasela, uma likushaya, uma lijaha. Ngoba lokusho ukuthi ke ngenzeka kube livula amehlo. Uphinde uqaphela kakhulu ngoba kunomuntu omubi omkhulu osayirayo futhi oyingozi ongeneme ngawe. Ongasakuvukele aphinde zamba ukukhaphela. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha igorilla kupho olubi uma lixosha, likuhlasela okanye likushaya noma lijaha. Ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele uqaphele uphinde uqine ngoba unesitha